Ngokulukuyithoba nokuzehlisa ngibingelele kuyichala igama uPastor Oningi sibeke ngenkulu intokozo la ukuthi ke silethe amaphupho. Into yokuqala esingayibalela ukuthi sibonga kubona wonke umuntu olandela i-channel okungenzeka usubscribe noma akasubscribe kodwa uyaqhubeka uyalandela i-channel. Kuhle kakhulu lokho ningadela ngazakwethu. uNkulunkulu enibusise, uNkulunkulu enisikelele, uNkulunkulu ehlise imvula eyibusiso phezulu. Ngale nje ukunanaza singene la kumaphupho azoba amafisha ukwenzela ukuthi sikwazi ukuthi sifake izihloko zonke zamaphupho esuke sikhulume ngawo. Into yokuqala sivezela ukuthi uma uphupha ubona ujahwa wuhlanya ikakhulukazi osuke lukhulelwe. Lolu uphawu oluhle kakhulu noluvama ukusho isibusiso esiphindiwe esizayo. Kungasho ukuthi lindela okuhle nokukhulu okuzayo empilweni yakho. Kanti uma ke usuphupha uwela ibhuloho noma unqamula ibhuloho uya ngaphesheya, lolu ke uphawu oluhle nosuke lapha luchaza ukunqoba inkinga, lungasho ukunqoba izithiyo, lingasho ukuphumelela okuzayo empilweni futhi. Kepha ke futhi uma uphupha la ungenamuzi futhi umuntu ohlala emgwaqweni noma undingasithebeni, lolu uphawu olubi nolusho ukuthi uzohluleka ukufeza izethembiso noma ke ngeke ukwazi ukuphothula inhlelo zekusasa lakho ngempumelelo, noma ke uzobhekana nezingqinamba ezizokwenza ukuthi ungaphumeleli empilweni okwesikhashana. Kanti ke uma uphupha ulunywa ilulwane uphawu olubi nosuke la luchaza ukuthandana nomuntu ongakuniki uthando noma ukulandela umuntu wesifazane ongenalo uthando lwakho. Kungabuye kusho ukuthi ke mhlawumbe uthando lwakho nonkosikazi wakho seluyantengantenga njengamanje. Yabo. Okunye singakubalula uma uphupha ulunywa ilulwane ngaba uphawu olubi noluchaza ukuthi ukhona umuntu ozama ukugadla ngemithi emibi noma ke kunemimoya emibi ekulandelayo nekuzungezile empilweni yakho. Siphetha la ngomuntu ophupha ujahwa abantu abazivale ubuso. So uma uphupha la ujahwa abantu abazivale ubuso, lolu uphawu lubi nosuke luxwayisa ngokuthi uzothengiswa noma kuzokhashulwa umuntu omaziyo nosondelene naye. Kungenzeka njengamanje umuntu okuthengisayo nokukhaphela empilweni umuntu omaziyo, umuntu osondelene naye, kodwa wena ongenalo ulwazi noma onganakile ukuthi kungenzeka uyokhamba ngemumva ukudla isithende noma ke umuntu okuthengisayo nokukhaphela empilweni. Aswabambe lapha ngane zakwethu amaphupho. uNkulunkulu enibusise, uNkulunkulu enisikelele. Ihambe nendlela yonke.